Mfundisi, kuyeka ufuna ukukhuluma mntanami. Uthi khuluma mntanami. Uthi mina mfundisi ngixaka nina ngokushadisa oma wethu. Uthi umfundisi kanjani kani ama ukhulume engathusa nayo. Uthi okungenani akukhishwe isangoma sezulu isikube isona ezoprofethi ipulpiti maliphakamisa abantu abanamanga. Uthi umfundisi kanjani mntanami unongungidida. Uthi umfundisi thina sinokubashadisa singazi sibashadiselani. Ithi ingane enjalo-ke la ikhona ongcono akulethe isangoma lasesigcweliso kube izona ey'profethayo abantu uma kumele bashadiswe kube izona ey'profethayo uma kumele kube umfundisi woqobo ziprofethe ngepulpiti kuphume zonke izimanga. Indlu emnyama baba iyakhala indlu emnyama sengathi sife kakhulu kunabamhlophe bona. Kwabonakala omunye udadewethu esukuma uthi okubuhlungu kakhulu kuney'ngane zakithi ey'gqoka amajazi ezithi y'fundile yiqedile kodwa manje sibonakala siphatheka kabuhlungu kuleli zwe. Uthi omunye umama kunakwenzeka mntanami ufuna senzeni?